Sanibonani babukeli. Welcome to MK, our YouTube channel. I'm your host Ntombi Eningi, uMashenge wakamzizi. Today sila ePalm Ridge. Simenye umndeni wakaXaba. Wenzela indodakazi yabo, uOwami, usiko lomhlonyana. Babukeli, niyabona ukuthi kwenzakalani? Bahla abantwana bagezile zihle imbali zezwe namhlanje kuhlobileke la ePalm Ridge namhlanje asingeneni ngaphakathi ithi mina ngingagece amagula nizozibonela nani ukuthi kuhle kanjani. Ngiyabonga. Mama ukhulumele bakhuluma nani ngane ubone ngithandi hayi bintombazana mama eletha abafana bayifana bese ngikhuluma ke nami mama abafana bayifana bese ngilungisa ukuthi nami ngifana nami ngifana kanti niphephe kuleyo ndawo kube leyo ndawo imbi indawo yabafana imbi ukuthi owamina ukhathele isimo Phone yako. Nyabora.
Ngiyanibingelela futhi babukeli, nisabingelela untombi eyiningi uMashenge wakamzizi. Manje ke babukeli angihambi ngedwa, ngihamba nendlovukazi esimemile kulomcimbi omuhle kangaka, but ngizocela ukuthi yena azazise ukuthi ubani. Sawubona ma. Yebo njani? Ngikhona unjani ma? Yaphila. Ngisacela nje mama utshene ababukeli emakhaya ukuthi uba igama lakho nokuthi ngwakaba. Igama lami nguvuyisile ngwakaXaba. Okay mama uMaXaba, ngicela nje ukwazi ukuthi uhlobene kanjani no owami. Owami ingane yami. Hawu ndlovukazi, mama kasingaye. Siyabonga nje ukuthi usimemile namhlanje. Ngicela nje utshela ababukeli emakhaya ke ukuthi since uqalile ukuprepare for umcimbi omuhle kangaka waqala nini? Ngiqale early last year ukuprepare umcimbi. Okay, then imaphi ama challenges ongathi uwabonile during the period of preparing for this wonderful and beautiful ceremony? Engingakusho ngasho nje ukuthi like imvunulo, because like uthenga into eziningi mo prepare like for umcimbi nezinto like abantu abogogo babo izipho everything. Oh okay ke ma. Then imaphi nje amazwi ofuna ukwasho kubo bonke nje abantu abakusupportile from eqaleni until now? Ngasho ukuthi ngiyabonga ufamily yami, mamncane wami, then nogogo wami, nogogo wamatshitshi, ngiyabonga kakhulu uManxumalo usikadela ingane zethu. Okay mase siphetha nje iyiphi nje into ofuna ukuyitshela umntana wakho owami njengoba umenzele umsebenzi omkhulu kangaka ma? Engakusho ngasho ukuthi aqhubeka ayiphathe kahle, ahloniphe futhi ugogo wakhe uManxumalo. Okay, siyabonga kakhulu ke ma. uNkulunkulu nje akathi angasigcinela wena nje uqhubeke futhi nawe umyale, uqhubeke futhi umsupport kuzo zonke izinto azenzayo. Siyabonga babukeli, ingakho nje besiniphathele khona for manje, then sijoyineni ke sizoqhubeka nama interview wethu. Siyabonga.
Ngiphinde nginibingelele futhi babukeli nisabingelela uNtombi eyiningi uMashengo waKaMzizi niyazibonela ke manje ukuthi angihambi ngedwa ngihamba nezimbali zezwe but ngizocela ukuthi bona bazazise ukuthi bangoba namagama wabo ngizocala ngawe hello baby girl Yebo ma unjani? ngikhona kunjani Ngiyaphila ma. sacela ukuthi utshela babukeli emakhaya ukuthi uba igama lakho Ngokwami usibonga umuso kwaXaba bangitshela ukungibiza ngomshini. thatha mshini ngicela ukuthi uzazise utshela babukeli ekhaya ukuthi uba igama lakho baby girl Sanibona ngiyanibingelela umphambi kwenu Siphesihlwa kaSindane Sibongo kodwa bangibiza ngoMayitali. oh my dali ngaze ngalithanda hello baby girl Yebo ma unjani? ngikhona ngicela ukuthi uzazise utshela babukeli ekhaya ukuthi uba igama lakho Sanibona babukela igama lami ngegama nguNozipha Xaba bese bangibiza ngoSomveli. okay Maxaba siyabonga sithando sami then ngizokuthiwa nguwe i-spokesperson ne then ngisacela utshela babukeli ekhaya ukuthi i-branch yakho yini igama layo Okay mina ngiqhamuka eBranchini laseThembisa emfihlweni. Igama leBranch yethu ubuhle beyinkonyana siphethe uMadlomo ugogo sihlolayo. okay then ngicela ukwazi ukuthi uqale unangaka ukuhlola Ngaqala ukuhlola ngina 16. okay Mayidali then since uhlolwa ke ikuphi nje into oyithandayo Into engiyithanda ngokuhlola ukuthi akumelanga nokuzihlola kuphela nokuziphatha nenhlonipho futhi into esifundiswa yona lapha phakathi. okay then since ke siqeda i-youth month iyiphi advice ongafuna ukuyisho ku-youth Into engingathanda ukuyisho entsheni yamanje ukuthi ukuyiphatha kahle akukhulela futhi inhlonipho melibe into onayo njalo akuyi ngokuthi maybe uhlonipha umakhelwane wakho or ubani or umuntu if awumazi ungamhlonipha akusho kanjalo kodwa uhlonipha wonke umuntu ngisho omncane kunawe ngisho omdala kunawe. okay ngiyabona ukuthi nawe you are nodding to that point ikuphi nje ufuna ukusho wena ku-youth ke since we are wrapping up i-youth month Mina bengithanda ukuthi i-youth ikwazi ukuyiphatha kahle, ikwazi ukuyihlonipha, ikwazi ukuhlonipha abantu abadala kanye nokuthi ingadlali kakhulu lapha kuleza izinto zabantu abadala kahle. Ngiyabona wakhuluma kahle ke nani khona into ofuna ukuyi-add baby girl ayikho then ngicela ukwazi ke kuwe ukuthi iyiphi into oyithandayo nje ematshitshini Mina into engiyithanda ematshitshini makuthiwa yicamp or umcimbi womuntu or umcimbi wami. Ngiyayithanda leyo ndlela ngoba hayi ngiyabona ukuthi nami abantu engibasupportayo bayeza ngobuningi babo babiza abangani babiza abangani ngokuya
At least may bangki. Magagapan di ba pirali ang babon. Ilang.
Ngeke nibingelele futhi babukeli. Nisabingelelwa uNtombi eyiningi uMashenge waKaMzizi. Niyazibonela ke nani ngihamba nabantu abahle kanjani. But ke ngizocela ukuthi bona bazazise ukuthi bangabobani. Ngizocala ngawe nana. Ngicela ukuthi utshela ababukele emakhaya ukuthi uba igama lakho nokuthi ungakabani. Mina igama lami nguSilondelo waMnyaka. Silondile. Wazwa muhle baby girl. Okay, ngicela ukuthi utshela ababukeli ke ukuthi ibranch yakho konje yini igama layo? Branch yami Intombi zeKhethelo. Ikuphi nendawo? IsePalmridge Extension 9. Okay ke nana. Then mangicela ukuthi utshela ababukeli emakhaya ukuthi uba igama lakho nokuthi ungakabani. Igama lami nguNozibusiswa kaNxumalo. Siyabonga ma. Ngisacela ukuthi uzazise nani ukuthi uba igama lakho nokuthi ungakabani. Igama lami owami Sibongo kaXaba. Okay, siyabonga owami. Ngisacela uzazise maye ukuthi uba igama lakho nokuthi ungakabani. Igama lami uSmart Center Sibanyoni. Siyabonga mama Smart Center. Ngaze ngalithanda igama lika Smart Center. Okay ke ma. Siyabonga nje ma kakhulu ukuthi nisimemile. Ngisacela nje ukwazi ke ukuthi usubone ke umsebenzi ka owami uhamba kahle kangaka. Ikuphi nje ofuna ukusho? Engingakusho nje ukuthi ngiyabonga ukuthi kufikelele ilanga konke kwahamba kahle. Siyabonga mama Nxumalo yazi lento oyenzayo sengathi nje uNkulunkulu angakupha amandla ukuthi noma ngabe kuthiwa kuvela amapha ama challenges but uqhubeke usikhulisele imbali zezwe. We don't take that lightly because siyazi ukuthi it's so draining, it's so stressful. Nje kwamele ukuthi wenza ama compromises, you have to also to sacrifice nawe unomndeni wakho then usiphinde futhi sikudele abanye abantwana. Siyakubonga nje kakhulu. uNkulunkulu nje sengathi angasigcinela wena uqhubeke futhi usikhulisele nabanye futhi laba abasazozalwa. Akubonga mina, kubonga mina. Naze nabahle yazi. Siyabonga. Ngithi mama naze nabahle. Wow ma. Yo bathungihle. Okay ma. Then ke ngize kuwe ke singaye wazoba muhle baby girl. Ngiyabonga ma. Baby girl, ngicela utshela ababukeli emakhaya ukuthi unangaki namhlanje? Na 17 years old. Okay ke nana ngicela ukwazi ke since baqala nje ukukutshela ukuthi bazokwenzela umhlonyana bekwenzakalani kuwe, then were you not panicking? Yipi nje feeling bewunayo? Benginokuthukanyana makabe ngijabulile mabangitshela ukuthi bazongenzela umhlonyana. Okay then ke manje ngoba sewukusingaye ke manje sekuyilanga lakho uzizwa kanjani ke manje? Ngizizwa ngijabule kakhulu. Okay ngicela utshela ababukeli emakhaya ke ukuthi since ubonile umsebenzi wakho uhamba kahle kangaka ikuphi ofuna ukusho kubo bonke abantu abakusupportile from ekuqaleni until now? Oh kubo bonke abangisupportile ngithanda ukubonga konke umuntu ongisupportile. Kube bebangekho bengeke kwenzeke konke lokho. Ngiyabonga. Okay ke baby girl, ngicela nje sengiphethe ke ngawe ungitshene nje ukuthi yipi into eyodwa nje oyithandayo as uhamba intombi or amatshitshi. Ukuyalwa ngezinto ezingekho zinhle. Okay, ngiyabonga ma. Ngisacela ukuhijack ma. Ngajabula. Okay, ngisacela nje ukuthi njengoba siyazi ukuthi siphetha inyanga yabantu abasha iYouth Month, iyiphi nje iadvice ofuna ukisho kubantu abasha? Iadvice engifuna ukisho kubantu abasha ukulalela abazali. Akubalulekanga ukuthi unaye or awunaye. Umzali umzali and izinto zakho zohlala ziphumelela. Konke kwakho kuyohlala kukhanya. Bastike abantu abasha emntombini. Umntombi bunomvuzo othile kunokuhle okuzoza kubo. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu ke ma. Siyabonga nje kakhulu ke sengathi nje uNkulunkulu angasigcinela nina futhi niqhubeke nje futhi nenze kahle. Ngoba siyawazi ukuthi nomhlaba ngesinye isikhathi ubanzima but nje makusase khona nina mama siyathemba ukuthi hayi nizoyenza iimpact enhle. Siyabonga kakhulu. Thank you.
Babukeli kuseseyimi untombeyini nguMashenge Mzizi sesiyaphetha ke manje but nje ngifuna nje ukubonga kini ukuthi nihlale nathi from kuqala show until now. Wow, waze wamuhle umsebenzi wakwaXaba. Siyabonga nje kubazali baka owami ukuthi bamenzele umsebenzi omuhle kangaka. Siphinde sibonge futhi kumama uManqumalo ngokusikhulisela imbali zezwe. Nawo bonke ke nje onomehlo. Sicela nje ukuthi uNkulunkulu asigcinele nina. Niqhubeke nisikhulisele imbali zezwe. But siyazi ke babukeli ukuthi njengoba nje siphetha inyanga kaJune, this is a youth month. So nje kune message nje ngifuna ukuyisho ku youth ukuthi sicela ukuthi niyiphathe kahle. Nazi ukuthi today ni youth but tomorrow you are the future leaders. So whatever that you are doing today, it will definitely have an impact ku future yenu, and not future yenu kuphela but future yomhlaba wonke. So ngiyanicela ukuthi ni choose wisely izinto enizenzayo. But ke njenge MK ke niyazi ukuthi siqhuquzela nokuthi ke niqhubeke ke nilandele amasiko, nazi futhi ukuthi ngobani, nazi futhi nokuthi yini into eniyifunayo. Siyabonga nje kakhulu futhi nokuthi isupport enisibonisa yona nesupport eniyenzayo kithi. Seriously
like I'm running out of words mangaqala ngisho ukuthi inje but nje just nje ukuthi ngisho let me say this, we really appreciate you, we really appreciate your support and siyanicela ukuthi niqhubeke ni comment, follow us, share our links to everyone, niqhubeke futhi nisilandele kuwo wonke ama social media wethu, especially ku YouTube it's MKSA, then TikTok same thing. Babukeli siyanithanda kakhulu ngalawo mazwi ke ngiyanicela nje ukuthi nisiphathe kahle niqhubeke futhi nithandane and peace be with you, be blessed. Ngiyabonga.